Sikhulekile kwaGumede, ithabo masango, sicela nisivulele isango, sizocela ubuhlobo. Thina bakamasango sithunyelwe indodana uMthokozisi, uthi ubona imbali enhle ngapha kwaGumede, naku esinilethele kona. Nolabantu mana bekho serious, bathi bazele ukuzolobola mara baphethe ama-peanuts. Le mali incane mani, ningazodlala ngathi phela. Kumele nazi lana nizolobola i-genius. Nisithathela advantage ngoba nisibona si-generous. Phezu kwalapho ningakhohlwa nisesenama-areas. Ingane imithisiwe ningakazanga nizobika, naqhubeka nangegama nathi umntwana u-Elias. Yebaba Masango mani, manyala bani lawo? Enhlek ngiyayikhuphula le nhlawulo 5000, and leyo mali ngifuna niyikhokhele khona manje. Anginandaba ukuthi niyikhokha ngamaphepha or ikhawu. Ngicasukile mana, angikhoni nokupretenda phela mfowethu mani. Labantu sabalinda ngoDisemba, basikhohlisa bathi bayeza, zanke beze. Ngabhoreka, leyo ndaba iyangikwatisa 'cause bayiqale ngoNovemba. Nizosinda, nginibonanga maningena. Kube nibone yimi, kube nginilumise nangezinje. Maruzandi naye simkhulise kahle, so vele wakhetha ukusiriwata ngokuthandana nale ginsa. Eish, bokuzoba ngcono kukusilethela amabhinca or i-out egrand ezihambelana ngebhima. Out of yonke i-out ekhona egrand la emhlabeni, uZandile naye wakhetha ukusilethela i-drug dealer. Yini ngazodlala nina abantu bakwaGumede? Kahle kahle nifuna ukuthini, ukuthi thina singamasela? Size ngomoya omuhle mara manje niyasidelela, and angeke siniyekele niloko nikhwela nizehlela. Niqale nathi thina njani njani, saniyekela, sakhetha ukuthi sithule for i-peace, nachubeka. Manje nithi thina singamakini zabotsotsi. Yabona kuleyo ndawo babuGumede niyasukela. Siyavuma vele yona ingane yethu inamaphutha, mara nina kumele nigade ukuthi nithini manikhuluma. Sinikeni inhlonipho babuGumede, asomblief man, niyekele le ndaba yokuthi nisibiza boguluva. Kanti selukulwa or selukuzolobola? Angisho nakusile babuGumede, sakokota, saphinda saxolisa, sathi shwele, sakhokhoba. Siyalivuma lelo cala, lenhlawulo siyanikolota. Yebaba Masango, isiko lethu alambi njalo. Angeke niqale ngokulobola umntwana ningakamhlawulanga. Kanti nikhulelephi nina abantu bakwaMasango? Ngathi ukulele kunye kini, ngabe kubili kuyavusana. Lalela ngokutshele nayi indaba ongayibuzanga. Le lobola liyamisa, ingqondo zenu azikahluzanga. Ningasaphinde nibuye lana nithi nizolobola mane, silonke silenhlawulo nina ningakayilungisanga.